Wengeneza wathi uKhuzani uSepho ngomswaneni wadlulisa amazwi enduduzo phaya emndenini wakhe njengoba sazi ukuthi uMntuyenziwa ushiye ubaba wakhe. Kodwa phamba singena udaba wengeneza ukuthi ngicela thathe leli thuba ake nginibingelele ngimbuso City MTV ngithi nje uma usaqala ukungenela kule channel sicela wenze kulungile upress phela usubscribe no notification bell uzibe emathubeni amahle ukuthola wonke ama-video azophuma la kule channel. Hayi wenganisa ukuthi uKhuzani usedlulise phela amazwi enduduzo phaya emndenini wakhe njengoba sazi ukuthi uMntuyenziwa phela ushiye ubaba wakhe. Uyeke waveza amagalelo amahle phaya kababa Ka Mntuyenziwa mangaba simcuphula ke wenganisa ukuthi uKhuzani phaya enkulumeni yakhe uthe izindaba ezibhlungu zokudlula kukaBaba Ka Mntuyenziwa zibhlungu azamukeleki. Uthi ke lo baba ngiyawazi amagalelo akhe ube neqiniso waze wahamba. Uthi ke wakuthi noma kukhona ukungaboni ngasolinye nobhemile asibiza asihlalise phansi angachime agxeke lo ronke ngalezo sikhathi udaba lolunge kuyiwe phambili. Uthi ke kunabantu abangazi ukuthi mina ngaba uKhuzani kusukela kuphi. Uthi ke empeleni sasizoba iqembu noMntuyenziwa ngenxa yokuthi uMntuyenziwa kunabantu wayesebenza kubona ngaleso sikhathi aphinda ashayelele abaculi abaningi isiginxa okubala kubona uNjoko noCevuzile. Uthi ke uyena lo baba wathi ngeke senzo ube iqembu noKhuzani ngoba kuneqembu uSenzo owayekulona likaMaskane ngaleso sikhathi. Uthi ke wathi lo asebenza nabo bazokuzonda bethi usubalaxazile wathi angizwane nokukhuluma uKhuzani umshayele isiginxa kuphela bese uqhubeke nalabo ubuvelo sebenza nabo nalabo obashayela isiginxa. Uthi wena Khuzani yeba wedwa uSenzo uzokushayela iziginxa kuphela. Usho kanjalo ke wenganiza ukuthi uKhuzani phana eveza amazwi kababa Ka Mntuyenziwa. Hayi ke wenganiza ukuthi ke thina simbuso City MTV sithi ake siyibambe la kodwa ihlangana kwivideo elandelayo.